Isigcawu seshumi nane, 14th episode. Sanibonani. Asikinodabini. Isihloko engiza naso manje sithi ke bakuphi namuhla futhi bangobani ngezikhathi zanamuhla. That's the title of this project. Ngibize kanjalo. Now sesingena ke emsukeni wayo ke manje siqedile ke ngokumlando wawo i-background history yabo. Now let's get to the reason why ngiqale lolu hlelo le project yokufunda kabanzi ngabantwana ba-Israel labo kuthiwa lost 10 tribes of Israel. Now siqhubekeni ke. Now sesizozwa ke ukuthi ngobani amadodana kaJakobe ngezikhathi zanamuhla okwezindawo abakuzo, futhi sizocaphuna kwisambulo sikaJakobe ngo-Israel owayengukhokho wabo ngenkathi ebabiza esokhukhwini lokufa, ebatshela ke ngokuzokwenzeka kubo ezikhathini ezizayo. So incwadi sicaphuna kuGenesis 49 verse 3 to 7. So yabona ke ukuthi babe ngobani ekhathini namuhla, lokho uthola kuGenesis 49. Just go to Genesis 49, funda the whole chapter, you will see what we're talking about. But now as uzofunda mawuzofunda, but ke sizolokhu nje sikuhlaziyela ukuthi amavesi namavesi asho ukuthini. Asiqhubeke. As much as wayekhuluma nabo as Reuben, Simeon, Levi, Judah, Dan, Naphtali, Gad, Asher, Zebulon, Joseph, Benjamin, of course lawo madodana abazange aphile aze abone isiphetho sabo, but izizukulwane wezindlu yizo ezagcina sezifikile. It's like uMose nguye wakhipha isizwe sakwa-Israel eGibhithe, nabanye ababekhona kepha abazange bangene kulelo zwe. Ezweni lethu kunabantu abangabaholi abashumayela inkululeko such as aboChris, bathi ke abazange bezwe ngisho i-taste yayo, yize ke bengaphilanga amakhulu eminyaka, centuries, whereas abantu owayekhuluma nabo kwaphela ama-centuries amaningi before izizukulwane zabo zizithole kulezo zindawo ezaprofethwa ukhokho wabo. Ake ngiyithinte indaba yamadodana kaJakobe nonina wabo. So khumbule ukuthi uJakobe wazilandela uRaheli wakhe, Rachel. Wasebenza iminyaka 7 ukuze amenze umkakhe, kodwa wesiko lalapho ayehlezi khona komalume wakhe ePadani Aramu kwakungeke kuvumeleke ukuthi athathe uRaheli ngoba wayendodakazi encane. Then bamshadisa noLeya engumdala, somdala. But lokho uJakobe wakubona ngosuku lomgcagco, kwadinga ukuba abuye asebenze eminye iminyaka 7 ukuze acace noRaheli. As much as this was due to the tradition there, ngicabanga ukuthi uJehova wangenelela lapha ngoba wayazi ukuthi uRaheli wayengenayo inzalo ukuba angazala uJakobe izingane eziningi kangako. uRaheli ke wazala uJakobe izingane ezimbili nje vo, who was the chosen one. Labo Joseph no Benjamin, those were the two ingane ayitholayo. uLeya yena wazalela uJakobe izingane ezisithupha.
wathi izincekukazi zabo zazalela uJakobe izingane ezimbili ngazinye. Well, uRaheli-ke akumphathanga kahle ukuthi udadewabo azale umyeni wakhe izingane eziningi kunaye. The first 4 kids zazalwa nguLeya lapho uRaheli wayengakayitholi neyodwa. Esihlanu indodana yavela kwincekukazi kaRaheli ngoba esecele umyeni wakhe ukuba incekukazi yakhe emthola indodana. Kuthe uma eseyitholile ingane wabe seyiqamba ukuthi nguDani umahluleli ngokuba ubhekise kuNkulunkulu ukuthi ube ngumahluleli wakhe, walilalela izwi lakhe wamnika indodana. Engifuna ukucacisa la ngokuthi ikusasa labantwana baka-Israyeli layihlelwe nguJehova kusukela ekuqaleni. Esau eziba isibusiso sakhe sobuzibulo. uJakobe ethola isibusiso ngendlela enobukhonyuvu ekhohlisa uyise zenza u-Esau. Siye sibone uJakobe ethatha amakhosikazi amabili kanye nokungabi nesikhwele kwamakhosikazi akhe aze avumele izincekukazi zawo zizalele uJakobe abantwana. Ngeke sazi kahle ngoba kwamanye ama-version kuthiwa those servants were Jacob's concubines. You know what a concubine is? Especially in the English version. Well, a word, the concubine, izwakala kabi. It's like abo mistress, side chicks, etc. Ungenela kaJehova yikho kwenza impilo yalesi sizwe ibe impumelelo. Impilo uJehova ayebahle yona from the beginning ezisizwe sakhe asikhethayo. However, uhlongandlebe baso kwazibizela ulaka lukaJehova. As a result, basithola behlakazekile ukuhlala. But I also believe that lokho was the result yokwandiswa kwaso isizwe sasabala umhlaba wonke. Masingapholisi-ke amaseko-ke manje, ake sivumbulule isiprofethi sikaJakobe ngezingane zakhe ngibabalile. Sizokhuluma ngabo ebese siyasho ukuthi bakuphi manje nebalazwe. As it is said that lona kwakuwumhlahlo ukuthi each nation izobe iyini or izophelela kuphi ezinsukwini zanamuhla. We are at the epitome of my research now and we are now coming to an end of it. So if uzwa ngezwe elithile now sewuyazi ukuthi as per Bible who are those occupying the country. Just like us Africans, if we trace back our history from the Bible, we are descendant of uHamu, while Israel ephuma kuShemu. All we need to do now is to trace back from Hamu ukuze sizazi nathi as Africans ukuthi ngempela-ke ngingumZulu nje ngisuka kuphi. How many generations from kuHamu? It is really a heap of mountain to climb. Maybe one day ngozama ukuyigibela. Sibheka emuva-ke ngesikhathi sikaJakobe ebusisa amadodana akhe ayi-12. The last time sithinta le ndatshana ngathi angeke ngande kabanzi ngeziprofetho kumbe ezibusiso ngendodana ngayinye ngoba I knew ukuthi this part will be dealt with later. Manje-ke sekuyiso-ke isikhathi sokuba-ke sikhulume ngamadodana ngayinye in relation to the prophecy. Sizoqala siwalandelanise ukwelamana kwawo. Indaba yonke siyithola kuGenesis chapter 49 to chapter 50. Ake ngiyama-ke la ngisaqhubeka. Sizongena kwi-episode 15 lapho sesizobabala one by one. Sikhulume ngesiprofetho, sikhulume ukuthi igama lisho ukuthini, i-background yakhe, nanokuthi-ke manje-ke
kwenzakalani ngabo. So I hope it's getting more interesting, ne? If you are really into history, you will really like this part, because now but there's always a climax. When you get to the top of the hill, you have to go down again. So that means now the excitement. Let's call it climax. End of the sofike egcineni phezulu esiqongweni. Ya, sibonge bakwethu, sibonge indlebe. uNkulunkulu anibusise.